kundunankulu wesizwe sakwaZulu. Uyabona nje ke lento eyenzeka lapha kwaXeza. Yeah. Bekungamasimba namanyala. Hayibo. Ngiqinisile. Yeah. Mina phela isiZulu ngesikhuluma nje. Yeah. Lento eyenzeke lapha kwaXeza bekungamasimba namanyala. Ngibe kukhona ngishula matela. Yeah. Kukhona ingonyama. Yeah. Abanye kaka ngibabonanga. Yeah. Bekukhona ngishinyosa umhletshe abantu abadala ade behamba nengonyama. Abantu lapha lento eyenzeke nje lapha kulimala abantu kwachithika igazi eduze kwesihlalo sesilo. Webo leyo nto leyo thina njengoZulu ayisiphethe kahle. Kufanele ukuthi ngokomthetho ke kube khona lento okuthiwa i-disciplinary committee yokuthi kwazi ukuthi labantu abaqalele yanto kuyenza kubona kathi ubani umuntu ongahloniphanga le nto lena kuhlala naye phansi akageze isihlalo kaphinde futhi egeze igazi mabe ngafuni ukuthi bebe namashwa ngoba ngalesikhathi kuchitheka igazi ngawe umholi kulimala abantu ngawe umholi lo